Elungivumele ngikhulume nawe namhlanje on a Friday ngithi kuyenzeka kwesinye isikhathi udlule esimeni udlule entweni ubone sengathi uNkulunkulu uthule ubone sengathi uNkulunkulu akaphenduli ube kwizandla uthandazele kodwa isimo sakho singaguquki siqhubeke sibe njalo kungabibikho into eshintsha empilweni yakho. Ngicela namhlanje ungibambela lamazwi athi uma umntwana ebhaliswa itest nguthisha, uthisha uba quiet during ukubhala kwetest. Uma umthisha ebhalisa umntwana iexam, uthisha uba quiet ngesikhathi sokubhala kweexam. Wena ungazi uyitshela ukuthi uthisha akekho lapha eklasini ngesikhathi kubhalwa iexam, kanti usuke khona ngesikhathi kusabhalwa iexam uyathula. Nawe njengoba ubone sengathi uNkulunkulu uthuli ngoba kukhona itest akasakubhalisa yona, and mayisakubhalisa le test uyathula kube ngathi akekho kanti ukhona, not ngoba usuke ngekho uthisha, usuke khona egadile umntwana. And mawubhala leyo test usekazi uthisha ukuthi mayiseqedile ukubhala le exam ayibhalayo kukhona igrade elandelayo ezayo. Ngicela ukukutshela njengoba ubone ngathi uNkulunkulu uthule esimeni sakho, akathule ukhona. He's watching over you, he's monitoring you, ukubhekile ngoba uyazi ukuthi mawuqeda le test oyibhala njengamanje kune promotion elandelayo. Ayikho test ebhalwayo, ayikho exam ebhalwayo ingekho promotion. Ma abafundi bebhala iexam basuke beyibhalela ukuthi bazopromote benye kwigrade elandelayo. Njengoba nawe ubhala le exam ubone ngathi ibhlungu, iexam izokupromote to the next level. Ngiyacela ngesikhathi sale exam into omele uyenze, ama question papers ethu awafani. Wonke umuntu une question paper yakhe ebhekene naye ngqo. Manje ungalenzi iphutha uthi ubhale exam bese ubuka kumakhelwane uyitshela ukuthi uzokwenza njengaye, kanti ama exam esiwabhalayo ahlukile ngoba nama grades uNkulunkulu afune siye kuwa wafani. And you must understand ukuthi uma igrade ozoya kuyona inkulu kakhulu ne test ozoyibhala izothi uqina kakhulu. Uma kuukuthi i-test oyibhalayo izokuvulela iminyango emikhulu, you must know ukuthi ne test odlula kuyona noyibhalayo izothi uqina ngoba into ozoyithola after leyo grade izoba inamandla kakhulu. Umuntu obhala iexam yaka grade 1 ayifani ne test ne exam yaka grade 12 ngoba iexam yaka grade 1 izokuyisa nje ka grade 2, kanti iexam yaka grade 12 yona izokuvulela iminyango e-universities. Ngakho iweight yayo ngeke izifane. Omunye uthi lezi zinto engidlula kuzona zinzima kakhulu ngenxa ukuthi igrade elandelayo inkulu kakhulu. Umnyango uNkulunkulu akazovula after passing that test umkhulu kakhulu. Ngicela ungenzele iyodwa into eyodwa, ungayifail itest oyibhalayo and ungagive up ungakayiqedi itest oyibhalayo. Ibhale noma kunzima ngoba after that exam, after that test there is a promotion uNkulunkulu akakubekele yona. Ibhale noma kunzima, ukhona uthisha uyabona noma ungabona ngathi akekho uNkulunkulu. God is watching over you, he's waiting ukuthi uqede leyo test oyibhalayo bese kunikeza ipromotion. Khona la uyakhona, khona lapho uNkulunkulu azokuphakamisela khona. Keep on writing, keep on believing in God and keep on trusting God. Khona into engcono ezayo uNkulunkulu akayihlelayo ngoba ubone ethula hayi ngoba ethule. Umntwana ebhala iexam kuma sengathi akekho uthisha kanti ukhona. Ngicela ukukutshela ekseni uyabona uNkulunkulu, uyasibona isimo sakho futhi uyazi ukuthi yini ezolandela mawuqeda leyo exam oyibhalayo. Kunento enamandla ezayo, kunomnyango omkhulu ozayo. Weeping may last only for a night, but joy is coming in the morning. And ngicela ukukutshela you are closer than you think. Sekuseduze ukuthi ufinyelele. Ngakho this is not the right time to give up. This is not the right time to throw in the towel. You need to push and press on until you reach your destiny. Ngoba khona into enkulu uNkulunkulu akakulungiselela yona. I am Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.